Mfowethu ithebula lebethe ingubo. Lebethe ingubo namhlanje inkosi izobe ihamba phansi uNkulunkulu unyazi lwezulu. Sibikelela khona impela eHigh Court. Wash. Angishilo phela ngathi soba khona sesikhona ke kunakele bafethu nakele khona la
ayizofaka uSouth esilondeni ngathi bengasilekelela lapho bese kuthi ke kusasa ngo9 lapho kuborder amaNazaretha ohlangothini lwasebusheni bazofika bebamba inkonzo lapho bese kuthi ngo10 bese bebamba imarch ezosuka lapho iye lapha eCity Hall bathi ngayihlela ke into zakho kusasa kwenze ukuthi kungayitholi icembezele ngoba kuyovele kube umhlophe uwe straight ugcina ngempela ungasakwazi ukuhamba awubheka ukonda sikhulume master sikwazi ukuthi senza njani Thank you.